Ngiyeda. Woo! Nebantfu begogo nje ebusuku. Eyi. Awu. Sethekile. Hey nawe ulale mina. Hawu yesigacekile phela angikalimidi nokulimida. Buka nje sebacedwa kungifonela lesibhedlela bayasho ukuthi bhuti omkhulu sewugcina athulile phela lesibhedlela vele nje sekufuna inyalo ungifonele mina ubethe umntwanami ehle dela ekhaya phela. Sitokwazi ukuthi bakithi. qalwe lo msebenzi manje. Sethekile. Hayi mani nawe sigacekile wababata kakhulu ungathi bonke akulindzeli lokhu. Buka phela ngifuna kwekuthi nyalo nje anakafika Ntulubece kube ngithi lesibamba lo msebenzi futhi kube ngithi lesiphusha ukuthi sithathe lela luphume abantwana babhuti basengaboni kakhulu ngobe angifuni babe nesandla lesikhulu kakhulu la kulo msebenzi. Sethekile. Yeah. Ngiyakhumbula ukuthi labantu lothi bantwana sebakhulile. Hey, Hawu nawe sigacekile mani uthuswa tintfo letingatsi shu hawu lokho kuyekele kimi nyalo nje ngifuna kuthinza mina lo Ntulubethe umntwanami ngimtshele ukuthi akaphuthumetela angasekhaya ngilokhona ukuthi silungise nje kusase early ngifuna ukuthi kusasa ekuseni mina nawe sihambe siyokhuluma nalo shiqe uyabona ngobe nguye phela lo mncane kithi lo phazamisa kule ndlela kufuna sikhulume naye kusase early nje sibone ukuthi yini le lengenteka simvale umlomo ya simnike imvala mlomo nje. Hawu Ntombece, ubuthi nakuthola lo mlayezi uphuthume umfonele phela ngobe sekathulile bhudi lesibhedlela sengiko-ke isikhathi sekuthi siqale le mvulo siyashisa nje sithathe le sithathe lela luphume ungazi yaphuma etandleni buye la khaya nakuthola lo mlayezi. That's what I need from my fiance.